Sanibona namuhla ntambama. Sibuyile ekhaya iGedla. Ungakhohlwa ukusilandela kuma social media wethu. Ku Facebook, TikTok kanye na ku YouTube. Igama iGedla. Sidayisa imithi yesintu, sidayisa iwasho, sidayisa amafutha ezilwane, siyalapha nokunye nje kuningi sikwenzayo. Namuhla akoke sikhulume ngomuntu ophupha athenga, ngomuntu ophupha akhipha imali emhlophe R1 R2 athenga nje. Umuntu yena ohlala akhipha imali athenga noma ukhipha imali yephepha uyathenga nje bese iphupho livele liphele nje. Akoke sikhulume ngomuntu namuhla inhlanhla yakhe ethethuliwe, inhlanhla yakhe etshontshiwe, umuntu ofuna ukubuyisa okungekwakhe. Umuthi obalekile lapho ongamelanga usale kule mithi ozobuyithakile yokubuyisa inhlanhla, yokubuyisa izinto zakho ezithethuliwe. Ngikhuluma nawe wena ohlala uphupha ukhipha imali esilver uthenga nawo umuthi umayisaka. Umuthi obovu lo, umuthi futhi omubi, futhi uyasebenza kahle kakhulu futhi uyavikela. Umuthi lo okungamelanga uhlale unganawo, umuthi lo okumele uhleli unawo. Nezinto ozenzayo nje umayisaka wenza izinto eziningi. Ungena ezindaweni eziningi, uyangena emthini edlozi, emthini ebusiness, emthini ezichithe, emthini ezinyama, uyabuyisa okulahlekile, uyagadla futhi ungena entweni eziningi, uyavikela inhlanhla, ungena izintweni eziningi man. Kodwa ke wena umuntu ohlala uphupha uthenga, zama nawo umuthi nawo. Whether usebenzisa wodwa noma uhlanganisa neminye imithi ozolekelela lo muthi lo, kodwa uwodwa nje uyakwazi ukusebenza. Lo muthi uyabuyisa konke ngokwakho. Nangabe ufuna ukubuyisa zonke izinto zakhe ezitshontshiwe, ezitshontshwe ngokomoya, inhlanhla nje, uphinde futhi uthathe nenhlanhla yalona bekathatha inhlanhla yakho, meaning uyenza impinda yenhlanhla. Khona ke isiwasho esisodwa nje ukuxuba nawo umuthi lo. Hayi usebenza kakhulu. Kuyabuya konke lapho. Kubuya nguthathela ngisho nomuntu lona bekakuthathele. Na umuthi ukhona la ekhaya isitolo. Umayisaka obomvu. Zitholele wona ke na iprice. Asithokoze.